Yasho ukuthi abantu kade bawulindele umsebenzi kaKhuzani. Lokhu bakukhombisa ngani? After 4 hours umsebenzi kaKhuzani uphumile namaminithi nje athize ngaphezulu, sebekwazi ukuthi behlanganise u-971,851 wama-views laphana ku-YouTube. Sanibona, siyanibingelela. Indofa yaSoweto TV lasibheka udaba uhambo lwe-albhamu kaKhuzani lokhu iphumile ukuthi ihamba kanjani. Indawo ey'lula okwazi ukuthi ubheke ukuthi kuhamba kanjani yibo u-YouTube, o-Spotify bona bathatha 24 hours ukuthi be-update. So sisazobona-ke ukuthi na sithola ini ngasiphi isikhathi nanokuthi sibuya nini. La esifuna ukukubheka kakhulu ukuthi ngesikhathi senza le video amanye iy'ngoma zihamba kanje. uManikinikana ubesisanda kudlula ku-99,000 usedlulile la futhi usengaphezulu. Ngiphuza kakhulu no-65K nawo usedlulile futhi kakhulu. Ubani Inhlanhla nebhadi nayo beseyoshaya u-70K nalapho futhi uzomthola esedlulile. Kuphinde kube ubani Inkungu kaKhuhla nayo beseyoshaya o-70K nakhona futhi uzothi ubuka le video izobe idlulile. Iy'ngoma ziwu-21 sezizonke ilezi nje engiy'thathile engiy'bona ngathi-ke zihamba phambili. Sibabongele kakhulu-ke abantu abakwazi ukuthi be-stream-a kakhulu bedlale u-music kaKhuzani ngokuy'misela, idatha labo, amafoni, isikhathi abasipendayo nanokuthi-ke lokhu abakwenzayo kwenza ukuthi ama-views uma lokhu engena speed nemali etholwa abaculi iba ninganyana. Akufani nemali ukuthi athole umuntu i-million after a month, after 2 months. I-million uma lisheshe latholakala nemali ithi xaxa. Yingakho ubona ngathi ama-million aba kwi-competition kakhulu. Lokhu esikubonayo-ke kuvula-ke elinye futhi ikhasi-ke elisha uKhuzani kulokhu akwenzile last year, mhlawumbe uzophinde enze okusha-ke this year, azenzele umlando wakhe ngoba naye as umculi, as i-artist, as kuwumuntu naye okubukelwa kuye. Abanye abaculi abafisayo ukuthi nabo bebesezingeni likaKhuzani. Umuntu okumele siyibheke impilo yakhe sisho ukuthi into ayenzayo inhle, into ayenzayo iyiyonayona and wenza ini, whether wenza okubi nokuhle, kodwa okukuhle kumele siku-highlight-e kakhulu, sikubekele abantu bay'bonele ukuthi if nami ngingahamba le ndlela okusho ukuthi nami ngizoba sezingeni lomculi ofana noKhuzani. Siyazi ukuthi mhlawumbe-ke niyanibona online kuphithizela-ke ngesimo esithize, vele kumele kuphithizele. uKhuzani angithi inkosi vele, uKhuzani vele ubaphethe umaskandi, vele uKhuzani uyohlezi ebusa noma ngasiphi isikhathi. Kubuhlungu lokho kwabanye uma ngikusho bafila kabi, nabo bangakusho lokho kwabanye abaculi. Angithi umuntu uyayikhulumela ngendlela akhuluma ngayo, usuke ungamvumisi umuntu ngenkani, usuke ubeka umbono wakho. Angithi abanye bakhetha uhlobo lomculo thizeni kamaskandi lubasebenzele futhi ayikho-ke inkinga. So nawe ungabeka ngendlela osuke ubeka ngayo, nawe indlela engibeka ngayo usuke ngibeka, ngiyazi futhi ngisuke ngibekelani lokhu engisuke ngikusho. Right, sizophinde sibuye-ke nenye ividiyo-ke, asazi-ke nini kodwa sizobona ukuthi senza kanjani. Sesizonibikela ukuthi yena uKhuzani usekuphi ngohambo lwakhe lwe-album ekhombisa ukuba namandla kakhulu. Sibonge ukuthi sizodibana okuzayo.